Udilikele umkhukhu uDkt John Hlophe weqembu lomkhonto wesizwe emva kokuba inkantolo enkulu yaseJohannesburg ithatha isinqumo sokuba iqhubekela phambili nezinhlolokhono ezibekelelwe ukwenziwa kumsombuluko lo esiya kuwona kulabo abazongena esikhundleni sakhe. Ngiyacabanga ukuthi kuyobe kumhla ka7. Angiqale-ke ngikubingelele ngwamukele channel eMasweti Media Production. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi ungenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqhuba le video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Zilokhu zimnethe njalo uDkt John Hlophe noma ke uJudge Hlophe njengoba inkantolo enkulu yaseJohannesburg isithathe isinqumo sokuba izoqhubekela phambili nokulalela labo abeze kwinhlolokhono noma kuma interviews abazobeke bezohlolelwa ukuba ke bangene esikhundleni sakhe kwiJSC njengoba ke yena emisiwe. Iqembu ke lomkhonto wesizwe lathi nje uma ngabe ke lithola lesinqumo kwinkantolo yase Western Cape laseke lizama ukuba ke lisiphikise kuyo ke futhi lenkantolo nelithe uma ngabe ke lizama lokho sasekuleyo process inkantolo ke yaseJohannesburg yabeke siveza ukuthi cha ngomsombuluko lo esiyakuona kamhla ka7 kuzobeke kunezinhlolokhono noma ama interviews abantu abafakeke izicelo zokuba ke bangene esikhundleni sika Dr John Hlophe. Nokuthe uma ngabe iqondo lomkhonto iqembu lomkhonto wesizwe thola lokho lasenikela kuyo futhi inkantolo yaseGauteng okanye yaseJohannesburg ukuthi cha ake nime kancane sithi ke kulungisa le ndaba ngaphambi kokuba nize nenze inhlolokhono. Anikwazi ukuthi ke nenze inhlolokhono zabantu ukuthi bangene esikhundleni sika Dr John Hlophe ekubini sibe sisazama ukuphikisa isinqumo sokuxoshwa kwakhe, sibe sisazama ukuthi ke simbuyisele esikhundleni sakhe. Hawu, inkantolo enkulu yaseJohannesburg yathi cho nihambe kabi ke wemkhonto wesizwe asizukuzwa ke ngani kulokhu. Yabe ke sithatha isinqumo sokuthi cha ngomsombuluko kuzobeke nje kusuku olunormali abantu abalindeleke ukuba bafike kuma interviews alesi sikhundla nangempela balindelekile ukuba ke bazomamela ukuthi ke yini le abathi yona bazoyiletha kwiJSC njengoba engasekho uDr John Hlophe. Nokufana ke nengozi enkulu kwiqembu lomkhonto wesizwe uma ngabe ngempela kugcineni uDr John Hlophe ezogcina lahlekelwe isona lesikhundla sakhe seJSC. Nganza kwethu ake ngigoqe khona lapha mangabe kukhona okunye okuvela kulolu daba ngizolokhu ngiku-update. Asiphinde sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.